Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lolu uhlelo esilibiza ngokuthi izigameko zempilo. Namhlanje ngivakashela sisi wami uzosichazela kabanzi ukuthi why ala yini le sekuyamhlukumeza. Sawubona. Unjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Ubani igama nesibongo? NguNondomiso Shabalala. Shabalala, Mshengu. Yes. Ngiyabona ukuthi ngiyakwazi. Ubuya kuphi? Ngowasenquthu. Enzala abantu. Yes. Ukhulela khona? Ya ngikhulele khona. Nani maniqoma ngeduku? Hayi sonke. Nina niqoma kanjani kanti? Hayi awukhulelanga khona ngibamba. Ngikhulela Qoma WhatsApp wena. Ya, ngiqoma WhatsApp. Okay, beyijani impilo yakho sakhula? Usangena nje emntombini, entombazaneni nje. Leso sigaba nje. Bekunjani? Beyibanzima iphinde ibe right. Ukhulele phansi kwesandla sabazali bawu2? Yes. Oh, okay. Bekunjani ekhaya? Ekhaya beku right but bekuba khona inkinga since ubaba wami esesithenjini. Unesithembu? Yes. Oh, okay. So uyazizonda isithembu? Ngiyazonda isithembu. Ngeke ungene esithenjini? Never. Ngisibonisa njani ndangisifisi. So mangase ushade nje manje uhlale kamnandi emshadweni wakho and then jikijiki umnyeni wakho akutshela ukuthi sefuna ukuthatha umunye ungashiya? Ya ngashiya aqhubeke naye. Ushiye? Yes. Even swase sineyingane eziningi ngashiya because isithembu asikho right even for abantwana bakho. Ngiyakuzwa ayisho ukuthi awusifuni ngempela. Cha, Inhliziyo yakho ngisifuni. iyona. Sasithini isigameko? Ngenzakala. Yo guys, ngagila u-roommates. Yes. Esikolweni? Awuhlala naye? No, bengihlala naye. Beningafundi nonke? No, besingafundi. Besizofuna amatoho. Oh, okay. Ngokusho kwakhe naye. Okay. But ukufika kwakhe wafika engena CV. Ingena CV? Yes. Bese uzofuna kanjani umsebenzi? Ubethi usazowenza i-ID because ne-ID uthi benganayo. Haw. Yini? Unayo kodwa i-birth certificate? Wayephethe i-temporal ID nje nakhona yayisi-expire. Ethi usazohamba yeyilungisa. Yes. Wangaphandle yini? No, ungowala. Oh, KwaZulu okay. Natal, yes. Hayi. Okay, manje nisuka nonke enquthu. Nibheka indawo zokuhlala noma uhlangane naye la eThekwini? Ngihlangane naye ugeli ku-Facebook. Oh, okay. Yeah. Kune-group ku-Facebook ethi sifundisana imisebenzi eDurban. So ngaposta-ke mina ngathi ngidinga umuntu engizohlala naye nengizofuna naye amatoho. Since vele bengiqala ukuza la eThekwini ngingazi lutho. Yes, ngamthola kanjalo. Usike bekumuphi unyaka? Kulo nyaka lo, February. Oh, okay. Yes. So mase nihlangana ke useqhamuka usephethe impahla zakho nawe uphethe impahla zakho? No, ngafika kuqala mina. Yena wakha ne-story wathini kubo kunento eyenziwayo so ngesakwazi safika ngalo suku ngifika ngalo. So wafika emva wami nakhona ufika ujulukile umanzi intengisi mina hayibo girl. Kwenze njani wajuluka nje ngabe uhappy. Uthi sengigilwe indoda ngithi hayibo igila kanjani indoda uthini uthi ayifune impahla zami. Haw. Ngithi impahla zakho uyishiya kanjani endodeni wayo ekhaya. Wathi hayi bengihlala naye eMlazi. Enezimpahla zami bekukhona nama-documents ami. Manje angazi ngizo-apply ngani. Ngithi mina ungashiya ama-document. Ama-document akho afana nensila yakho. Okwazi nje ukuvela laxazele noma yikuphi. Ithi hayi ubhuti akafuni ke impahla zami ngithi hayi okay asame esendlini nakhona ebengasolisi like umuntu right because ngathi nase page lakhe ku-Facebook ngathi hawo I don't think umuntu kanje ngangigila because ngakwazi ukuthi ngim-expose kalula. Yeah. So mayifika ke ngalolo suku seniyalala ke nonke niplan ukuthi niyavuka nonke niyofuna umsebenzi noma kwaba into kanjani? Asivuka ngalolo suku lolo. Ngangisa apply online. Yeah. Okay. So ngalolo suku akalala ngendlini? Walala endlini. Oh, okay. Then makuhambe izinsuku ngase ngiqala ke ngifuna amatoho ngahamba ngaye emhlanga and yena beyihlalele nje. Wahamba ngolunye usuku waya kwi-boyfriend yakhe.
mayibuye uyi-boyfriend yakhe wayibuye nemali vele ke wathenga ukudla endlini and then wasithengela amasokisi afanayo like yeah cause sayi so sathana ezosisi yabo yeah and then ngiqhubeke ngihambe ngiyo-apply ngithi hayibo i-ID suyilungisile yini athi cha ngayilungisa khona imali engisayilindile ngithi hayi kanti leyo buye uyilanda kwi-boyfriend ethi hayi leyo ngiyisebenzisile ngiyisebenzise ezinye izinto it's okay. So njengoba nihleli la sekurentiwe Yeah bese sirentile for leyo nyanga leyo Nahlanganisa no-2. Yes. Okay. And then So kwenzakalani? okay aqala abe ney'nkinga no mastende wethu. Yes. Aqala amkhulume kabi athi hayi yazi mastende unokuhleba cause bese sijoyine nesonto khona isonto ebelenzeka yini usindiso ngabona yini ebusuku umuzo bekuthandazwa nje yabo kuculwa kwemnandi. So kusenjalo sabona like esontweni sabasijikela abala stress ngendlela bebesitreat ngayo safika la ngoba bashumayela ngathi ngenkinga zethu. Saphinde sizwa sekuthiwa usuma mfundisi thina asifundile asina matric sizohlala la eThekwini sibhizi namadoda. Yebo. Uma umfundisi uyazela lapha empilweni. Angazi cause sathola nokuthi wazi ukuthi sineyingane ngisime wazi kanjani sineyingane sika simtshele. Uthi wena watshela abanye sayibo ngaxoxa nje endlini kukhona umastende nabanye abahlalayo la egcekeni. Ethi hayibo yambona kodwa lo mastende wakho usonjani ngisimeni ayi kodwa angikholwa ukuthi uyena usengakwenzelani lokho. Ethi hayi unomhawu nje akasebenza ohlela uyabhaxalala nje yampula neboard yakho sinjani. Yini umhawu? Angazi. Okay. So njengoba ekutshela kanjalo indlela yokufuna ukuphuma endlini noma I think kwakuyindlela ukuthi ufuna ukuphuma sofuna elinye room. Yabo. nani gedene yini endlini? Aku right angazi sikwashintshana because ngaphinde ngahamba ngaye eGoli. Mangizwa usefike sethi mina ngisafuna ukuhlala la. Khathele mina ngikhathele. Ngithi hayibo girl khuluma kwenzenjani? Uthi angithi bengenakudla einsukwini. Ngithi okay. Mongenakudla so ngacela ukudla ke usine wangigapha. Ngithi mina hawu. Wakugapha kanjani usine wathi angazi and einsukwini ade ecela amasi kumina. Ngamnika and bekukudla kwami kokugcina ngamnika manginika amasi wenzela wonke umndeni wakhe. Ngithi mina hayibo usinemdala oqala. Ubengakwenze lokho azi usawuna kudla. And abuke nje njengaloyo muntu loyo ongasenza leyo nto leyo. Ethi hayi ke ukwenzile kunenhliziyo embi nje la sisi ngiyamnyanya ngisafuna ukuhlala la mina ngithi okay ufuna indawo esohlala kuyo khoza usafuna ukuhlala lapho. Okay kodwa yena sisi cela ubuye sengikukhumbule and ngibhorekile la anginabangani ngithi hayi okay ngizobuya ke. And ngisahleli kamnandi eGoli. So mangibuya Wohleli kabani eGoli? angangihleli kusisi wami ayiqeda kuteta. So ngangimsiza ngumntwana and wayitete ngeoperation ke. Okay. So yeah. So wabuya ke uze endlini yini? Yes. Mangibuya vele kumungu. Vele abakhulumisani ugele uyayivalela endlini. Okay vele yonke into besenza so-2 ngithi mase store yeah same so-2. So same sothenga ukudla sibuye sihlale. Mangibuya sejwayelene nabanye abantu basegcekeni. Okay. Kulabo basegcekeni usihamba ekhuluma kabi uma stende wethu kubona. Abuya azongitshela ukuthi ayibo ubuwazi ukuthi indoda kamastende ubuye ejele. Ngithi mina ejele. Wena ukuthathe laphi lokho? Ethi hayibo bangitshelile phela lapha. Kuthi isigeleqa nje isigebengu. Uxoxela wena? Yes. And ugele uyayifida le ndoda le. Uzohlala ukufida indoda ngemali yengane. Ngithi mina hayibo information engaka Masukujudge omunye umuntu yazi uswenzani. Ethi hayi. Okay. Kufika usuku lokuthi sirent. Ugele athini asamakhadi awekho kuyena samele hamba yowenza. Amakhadi ani? Asebank. Okuhola lama easy pay yabo SASSA amakhadi engane angithi ingane zongakuzu2 yawo beyiholele and bephila ngayo lo mali mayesho. Okay nakhona usho kungoba ikhathi kungo1. Manje sayibuza ukuthi hayibo ngabo 1 uzolungisa phi ikhadi because kuyagcwala oqala lokho.
and imele sibhadale namhlanje ethi hayi ngizobuya manje aboleka imali kubantu agibele ahamba ugela. Okay, kutholakale ntambama ngimbuza usayibo siso sabuya yini ethi cha ngeke ngibuye namhlanje ngizolala kamngani wami ngisendeni irent ethi hayi ungakhulumi lutho kuma stand siyathutha lapho esimina hayibo manje sothutha singashongo bekumele simnike at least inotice azi ukuthi niyaphuma. yes ethi hayi vele mina ngimtshelile kudala bla bla bla. Okay ngithi hayi akunankinga but athini athi bus ungamtsheli uma stand siyathutha Hawu. ngizofika nje sithathe into zethu sihambe. Ngithi mina okay angeke ngimtshele. Afika uma stand kumina hayibo Ntombi kwenzakalani? Ngithi mina angazi ethi hayibo usinayo tholakala efonini kwenzakalani akayiphendula ifoni ukuthi noma ayiphendule yami. Ngithule nje ngingasho lutho yena. Okay nangakusasa owakhulume naye ku Facebook ambuza usine yindaba kwenzakalani athi usine ngane. Hawo athi ma stand hayibo wendumi uyangibukisa ngithi mina kwenzakalani ethi ugelo ngimbuza ukuthi kwenzakalani uthi ngani kodwa irent anikhokhile la endlini nithi ingane zami zidleni ngithi mina angazi sine and ugelo ngakusanda ngamsendela inamba lapho uma bayengifaka imali ya rent neyokudla ngamnika nezindaba wathi hayi uzoyikhipha abuye nayo ngithi nami ngimnike inamba zokuthi angikhiphele imali so ngimlindele ethi hope uyabuya. Uyacabanga okay kuthi ngabo Sithusi siyakhuluma naye uthi uyabuya sacela ubuzani ukuthi ubani ofaka imali yabo makhiphe Shoprite bazobuza ubani ofaka imali so ngimtshela ukuthi hayi ulindiwe Machola it's okay ngizoyikhipha athula ugela nyamala ngithi hayibo sisi ngilambile phela mina manje uyazi la endlini nishiye ngenakudla ngilambile ngifuna ukudla angaphenduli ngimbaze angaphenduli usisiza aphendule ebusuku athini Noma sanokungijaha ngiyeza ngithi mina hayibo uyeza kuphi ebusuku kwenzakalani sisi esayi Ntombi ngiyeza cela ubuqoqe impahla lapho ngiyeza siyahamba ngicela ngimtshela mina ma stand eqinisa ethi ma stand mamelani lawe Ntombi ngene ize niphume la endlini imali yami ningayikhokhile ngibuyele kulusi ngimtshela athi usine hayibo sobona ukuthi ubani ozophuma mina impahla zami ngiyayifuna Ntombi ngicela ningiqoqele zona nilahle phandle eminyango ethi usinakho impahla ezophuma la ngijwayela kabi lo athi roommate hayi okay makumele kube yimpi kuzoba yimpi ethi usine impi sekuzoba khona impi manje ngemali yami ethi hayi usisi ngimlindileke ahlala usuku lonke simlinde ubusuku bonke ugcina udleni njengoba ulambile ngayizona uma stand wangenzela ukudla wathi hayi Ntombi ngeke ngisho ungadlile sisi anginayo nje lo nhliziyo leyo noma seniyenzile into eniyenzile ngani noma uhlangane naye usine okwenzakalani kodwa nje wakwenzela ukudla. Yes wangenzela ukudla ngayo So leza kusuku langakusasa uyabuya usisi lezi usuku langakusasa usisi akabuyi and sengena indaba ke manje phela bekumele abuye nemali zabantu ade ubolekile sengena indaba yokuthi waya kamkhulu ayoboleka imali wathi uhlala kwasine isidudla and umkhulu awuvela uye kuye nje yabo ungaziwa endaweni and besifika yithini so manje usine kusemela ahamba ayothatha amacala uyacabanga uqhamuka indaba yokuthi uboleke imali kaRerato and wayiboleka ithini ethi uzoyibhadala kangabe sayibhadala kube khona le mali yokugibela phela abayibolekile khathi ezoyitana yolungisa amakhadi abantu sebeyifuna kumina imali ngithi mina angazi lutho ugela ngimazi uhambe nemali yami ningibona nje ukudla ngikwenze losine anginakudla irent angibhadalile kwakuyimalini yini rent kwaku 600 so bese uhlwanisa ukhipha 300 wena yes 300 so lutho nje wagcina ngabuyanga cha kabuyanga ngaze ngaposta ku Facebook ngam-expose akhe yes angim-expose ngathola ukuthi akayena lo muntu athi uyena because kumina wayethe uhlale kuphi Mandeni but mangithola akayena waseMandeni ungowaseMgungundlovu engithiwa uyahlupha ke uyadelela uyeyisa ngelo so wagcina wenze njani ke ngemali yokhokha ngayeka then ngangena kule group
yini sifundisana umsebenzi eDurban kuyona ngabachazela ngestori sami and then ba-offerisha ukungisiza bangathola indawo yokuhlala nokudla ke then kwathi sekuphela inyanga ngaba right-ke nami ekhaya bengifakela imali kodwa nje ya kwakunzima and ngumuntu onenhliziyo encane so bekungikhalisa every day ukuthi hayibo umuntu sengaze ngenze kanje ngiyifela nokuyifikela and angikhonanga nokutshela umndeni wami because uma bayizovela sibuye ekhaya ya abazali bazijalo futhi nawe kwakuthiwa bekuyindodakazi yakho umzali wayo nawe ubungasho kanjalo ukuthi ayibuye okungcono because awazi noma uphephile noma usenjani buningi ubugebengu la eThekwini ayiboningi so ungathini ke ukuxwayisa umuntu ekhaya ngokuthemba kakhulu umuntu angamazi azayithola mhlambe sengahlala naye ngenxa ukuthi bafuna imisebenzi engakusho nje ukuthi ungathembi umuntu because umuntu awumazi and umuntu ungayitshela ukuthi uze ngobuhle empilweni yakho kanti cha uzoyimosha yes sibonga kakhulu ukuthi uzivakashele ohlelweni lethu bonga mina bakithi lapha emakhaya siyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe like ushare ngiyithanda kakhulu bye Is there black